Inkosi yamakhosi ihlombe elikhulu. For the last time ake siphinde simuphe ihlombe elikhulu uNkulunkulu. Thank you Jesus. Nakhoke. For the last time ngiyacela simuphe uNkulunkulu elikhulu ihlombe. Hallelujah. Bazalwane angithathe leli thuba ngibingelele ibandla lonke egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela bonke abantu abasha egameni lenkosi uJesu. Siyabingelela ipraise team yethu okhiphones bethu ngaphosana njene bethu i-team ethu protocol ama ushers wethu. Ngiyacela bangcwele sishalo uNkulunkulu izandla kakhulu. Hallelujah. Siyabingelela abefundisi bonke omama emfundisi egameni lenkosi nabo ngicela sibaphe ihlombe elikhulu bazalwane. Hallelujah. Siyabingelela bonke ababukeli bethu kumakhaya ngamakhaya kumizi ngemizi laba sibukele khona bashayile intandla nabo kakhulu. Mfowethu Sabelo naye simshayile izandla usabza usiphathele kahle uhlelo egameni lenkosi. Ngizwile ukuthi beboshiwe. Ngizwile sabza indaba azehlali. Ngizwile ukuthi ububanjwa amaphoyisa. Bazalwane sesibonga umusa kaNkulunkulu ukuthi amaphoyisa wamvalelanga. Uhamba ngemoto engathelile. Mshayeleni izandla ukuthi abambopha. Ake nishayele uNkulunkulu izandla nina nonke khona namhlanje. Hayibo mhlathuze msukwane ngigcina la. Msukwane ngigcina la nangenza kahle. Ake nishayele izandla ake nibo. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bangcwele singahlala phansi ebukhoneni benkosi uJesu. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele ukuba khona kwenu egameni lenkosi uJesu. Sikuthathe kancane kubalekile ukathenda iSunday service futhi abanye abantu bayakhona angazi kanjani. Mina nje bakuke kwaba iSunday ngangakhona ke enkonzweni lelo viki liphela kanzima. Kunento nje ethi khona into eshodayo engayenzanga ukulova nje Sunday. Angazi bazolwane nikhona kanjani. Asifani nkosami singabantu. Abanye niyakho mina ngiyahluleka nje sidalwa. Ngiyagula. Wotho nje iSunday angiyange enkonzweni ngiyagula. Kusho ukuthi kuyafanele phakathi neviki ngithole inkonzo nje ngizoshumayela kuyo. Nethi ukuthi ngidlulise lento yokuthi angiyile Sunday enkonzweni. Lokho ke ngiyacabanga ukuthi kuhamba necommitment nokuzibophezela nokuzinikezela emsebenzini kaNkulunkulu. Ukuphila kimi akusasi mina ophilayo futhi eyami intando seyanqotshwa. Ngisayiphileli mina sengiphilela uKristu owasiza impilo yami. Lokhu futhi kuyangisiza futhi kuyangisebenzela ngoba ngike ngibone nje ukuthi ukuba ngizange ngasindiswa mina ngabe ngiphi kodwa Nkosi yami ngenzani futhi. uNkulunkulu yazi ke ngimbonge ngihlezi ngi1 noma ngimbonge ngidrive imoto ngikhulume ngedwa zehle inyembezi ngithi Nkosi ukube wongisindisanga ngabe njani nguphi ngenzani. Hallelujah. Hallelujah. Manje ke ngibuka abazalwane ubona ukuthi kusekude lakiwa khona la. Uyabezwa nje abazalwane usikhathi umuntu evuke engazizwa kahle vela athi hayi mina ngiye enkonzweni ngizobona kalula kanjalo nje. Kalula kanjalo nje lo nkulunkulu okuthathe ungento
wakwenza into mase usuku lube lunye nje usuhluleka nje ukuthi angeke iviki lonke ngizenzile into zami sengihlulwa usuku olulodwa nje ukuyobonga uNkulunkulu bazalwane eyibangcwele kwathi uNkulunkulu angaphinda ayambule kabusha insindiso kubantu uma ngabe kuyojajwa nama attendance ezulwini abaningi ngeke balibona izulu mangabe uNkulunkulu uzothi ne attendance yacounta wabanengi siyosala awubuza umakhelwa usulove kangaki nje wena moya lo ngcwele usulove kangaki nje sonokwasindiswa hey uke walova wena ingekho into ekubambile ziyeke ke insuku leza vele wawubambe wena ukwalova nje uyihlalele nje wena wakwalova izulu linethe ngomgqibelo lanetha izulu wena ngakusasa ngomgqibelo lo wa decide ukuthi Sunday angiye esontwe labalela langanetha Sunday kodwa still wangeza into ekwenza ukuthi ungezi amazwi nomcabango unamandla lithi iBhayibheli what a man thinketh so is he lokho umuntu akucabangayo kusho ukuthi umuntu unjengomcabango wakhe akwenzeka umuntu ecabange lokho enze lokho umuntu wenza exactly akucabangile okusenqondweni yakhe yilento seyibuza ngokuthi ke the power of a mind is very powerful. That is why lithi iBhayibheli if you think ukuthi you are poor automatically uba poor. You cannot be rich yet you are poor in your mind. Ayibonga ngikhuluma kahle namhlanje akwenzeki ucabange into enje ama results abe into enje. You are the product of your thinking. You are the product of your thoughts. What you think in your mind lokho okucabangayo imphumela kuyophuma lokho ucabanga akwenzeka umuntu ecabange into eso kodwa imiphumela ibe into eso umuntu ungumphumela womcabango wakhe. You are the result of your thoughts. If you think negative yonke into yakho iba negative, but if you are this kind of a person who are so energetic, the person who thinks positive, so your results nazo ziba positive. If you are a student, you are studying, if you think at the end of the year I'm going to fail, exactly the results uzozithola zizoba ilento icabangeni. But mangabe uthenje noma ngabe kunzima noma ngabe kunjani kulonyaka ngiyaphasa uzoba njengalokho okucabangile. Nikhona kodwa emhlathuza ake nishala uNkulunkulu izandla. Akubeka isandla sakho la, akubeka isandla sakho uthi baba asisho nini sonke. Thana baba egameni lika Jesu waseNazaretha. Ngicela ungiphe ukucabanga okuhle, ukucabanga okunamandla, ukucabanga okuphakamisa wena. Baba konke okubi okusengqondweni yami, okusenhlizweni yami ngiyakukhipha, ngikukhiphela ngaphandle. Ngiyaqashula, ngiyaphuma kumicabango emibi. Baba dala okusha empilweni yami manje. Cabanga omuhle ngene engqondweni yami ukuze ngibe lokhu uNkulunkulu athi ngikhona. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngicabanga omuhle ngiyabonga ukuthi usungenile engqondweni yami, enhlizweni yami, emoyeni wami. NgoJesu Kristu Inkosi. Amen. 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 Mshayeleni izandla uNkulunkulu. From today think positive. From today forget about the past. Focus on the future. Your future mina mangiyibona alivele lihle ikusasa lakho. Nethu ukuthi wena oziyezayo, wena ozibukela phansi.
akave uNkulunkulu akuplanele okuhle empilweni. Uma ungake nje uqinisele kakhulu kulonyaka emthandazweni, ufunde izwi likaNkulunkulu, ungena kwinkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka, izulu lizovula iminyango. Mina ngibona okuhle kuyeza kuwe. Mina ngibona ukukhanya kuyasondela kuwe. Lalela, mina ngibona uNkulunkulu ethumela ingilosi. Lalela, one of the good days uzothi uyavuka uNkulunkulu ekuhlanganisa nomuntu okudala umdinga empilweni yakho. Ngibona i-destiny helper is coming. Kukhona someone ozokuthatha la ukhona akubeke somewhere. Uzumangala ukuthi lo muntu kodwa waye kuphi konke lokho angave. I'm seeing a destiny helper for someone this morning. Ngibona umuntu ozothi uma ukuhlangana naye kube ukushintsha kwempilo yakho. Hayibo bazalwana, hayibo bangcwele, hayibo bazalwana. If you believe, say yes, Lord. Say yes, Lord. Mshaleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Amen. Sizongena ezweni lenkosi ngasekudala. Ngiyacela nje ukubona izandla zabantu abaqala ukufika nga phakathi kwethu abathi ngivakashile namhlanje Eagle Mountain, kodwa soloku ngifikele nje ngizwela Nkosi yami ngisekhaya, ngizwa nje uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu khona la ekhaya. Haleluya. Mangabe ukhona uzivakashela ngicela uphamise isandla sakho egameni lenkosi uJesu. Angithi uyayibona ke leyo nto, angithi uyayibona leyo nto, angithi nayibona. Hayibo bazalwana, angithi mama, angithi uyabona. Bashaleni izandla kakhulu, niyawazi umkhuba wala ekhaya. Bese nenza umkhuba la ekhaya ukubanikeza ama high five, nibanikeza ama hug, nibatshela ukuthi siyanthanda ngothando luka Jesu, sithabile, sithokozile, sijabulile ukuba nani. Niphinde futhi nibuye nakuleli viki elizayo, nihlezi nje ni attenda uNkulunkulu yonibusisa. Bashaleni izandla, nangu mama lapha, mbuliseni, mupheni umama ihagi ngimbonile. Mbingeleleni nimnikeze uthando egameni lika Jesu. Mshaleni izandla uNkulunkulu. Nakho uyana kuJesu, uyana kuJesu, ola pho phela amandla, uyana kuJesu, uyanaga uyana kuJesu, uyana kuJesu, lapho ngiphela Jesu uyana. Singasho kodwa sonke uyana Jesu uyana. Lapho ngiphela uyana kuJesu, uyana kuJesu, uyana kuJesu, lapho ngiphela Jesu uyana. Lift your voice. Uyana. Lapho ngiphela uyana Jesu uyana. Lapho ngiphela, lapho ngiphela uyana. Uyana uyana
lapho ngiphela Jesu yana yebo Nkosi uyanaka uyana lapho ngiphela yeah For the last time. Say for the last time. We are now. Please we Lona lingu yebo. Okay, nangalo. Uyakuphuma futhi ngalo. Yilizwi lakho. Was applause. Lona lingu yebo. Okay, nagalo. Uyakuphuma. Lizwi lakho. Lona lingu yebo. Okay. Uyakuphuma futhi izwi lakho lona ligana ngalo uyakuphuma futhi Akosha izandla zakho besuvula umlomo wakho kube lowo nalowo abese yakhuleka kube lowo nalowo wakhuluma noNkulunkulu emva kwemini kube lowo nalowo ayicelela umusa kuNkulunkulu baba wethu ingcwele egameni likaJesu babegameni elingaphezu kwamagama onke babegameni esithina silibiza uNkulunkulu ongcwele baba kuthuthumela amadimoni icibilika izifo kubala yonke imithi yabathakathi baba kuqashuka izibopho kuvuleka iminyango bayethe uNkulunkulu ongcwele bayethe uNkulunkulu ophilileyo babegameni likaJesu babegameni elingaphezu kwawonke amagama unguJehova igama lakho unguNkulunkulu wena wedwa baba kakho omunye ngaphandle kwakho izolo kuwe namhlanje naphakade kuyoba nguwe bayethe uNkulunkulu bayethe mnikazi wempilo zethu bayethe sonini nanini bayethe mafunga angajiki bayethe uNkulunkulu ongcwele ngubani uNkulunkulu onjengawe ngubani uNkulunkulu ongafaniswa nawe wena othulisa iziphepho nezivunguvungu moya ongcwele thatha indawo
egameni likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga uduma amandla ubukhosi bonke. Nkulunkulu ongcwele siduma bakho. In Jesus mighty name. Baba siyayithulisa yonke imimoya nasemva kweminister Deluqobo baba amandla. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Baba siqaqa izibopho sivula iminyaka evalekile ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Siyabonga uNkulunkulu wethu in Jesus mighty name. Shayela izandla kakhulu uNkulunkulu mbonga. Shaya izandla kakhulu ubonga amazulu. Hallelujah sisandla esikhulu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. For the last time, I said, "Shayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi." Yes, Jesus. Yes, Lord. Thank you, hallelujah. Jesus. Hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni benkosi uJesu. Siphinde simshaya izandla umoya ingcwele. Ngiyamuzwa khona phakathi kwethu. Inkazimulo yakhe igcwele. Jesus. Oh, Saba. Hallelujah. Kazimulo yona igcwele lomhlaba no. Hallelujah. Nakimbo ni Jesu kiamotsi bache yena udi sedibu sife. Nakimbo ni Jesu kiamotsi bache yena udi sedibu kimbo ni Jesu sizandombela uyamoziba yena udira na kimbo ni Jesu kiamoziba yena udira kimbo ni Jesu kiamoziba yena udira na kimbo ni Jesu yena udira kimbo ni Jesu kiamoziba Jesu yena udira zedi udira zedi buzife Seri butzefela udira zedi butzefela Seri butzefela asimshayeleni izandla kakhulu. Asimshayele isandla moya nongcwele.
Akubambe isandla samakhelwane umbuzo ukuthi makhe. Ake sime ngenyawo ngifuna ukuthi ubuze le question kumuntu oseduze kwakho. Ngoba ngenze ukuthi ukhona la kodwa ayikho into ayilindele. Na kunenkinga ke ngoNkulunkulu ngoba uma uNkulunkulu uze kuye ungalindele lutho naye akakwazi ukwenza lutho. Kepha mangabuze kuNkulunkulu khona into oyilindele wenza amandla ezulu ngamanye amagama wenza uactivate the power of heaven to work. You can be in a place where there is anointing, but anointing cannot work for you. Why? Because there's nothing or expecting. You can be in a place, you can be under such a powerful anointing, but if you are not expecting anything, there is nothing that is going to happen. It can be finding yourself in a place where there's too much anointing, but still uphume wena unjalo. Ngoba why awulindele lutho kodwa mangabe ukhona la kukhona okulindele kuNkulunkulu khona okuthandazelayo khona okholelwa uNkulunkulu ngako ukuthi uNkulunkulu angangivulela umnyango. You have come to the right place. There is an anointing of God upon this place. Mangabe kukhona into oyikholelwa uNkulunkulu khona into oyidingayo kuNkulunkulu kukhona into oyifisayo ukuthi uNkulunkulu akwenzele yo. Ngicela ushaya izandla ngoba usendaweni eright. Ngesikhathi esiright. Hallelujah. Bamba isandla samakhelwane umbuke emehlweni uthi makhe yini oyilindele kuNkulunkulu namhlanje. Mangabe uzile nje akho lutho olindele akuzukwenzeka lutho. Kodwa mangabe kukhona okulindele kuNkulunkulu ukungena kwakho ngalo wamnyango nokuphuma kwakho ngalo wamnyango akuzukufa. Ngeke kufane wena ungayibona uphuma unjengoba ungenile kodwa amazulu ayabona ukuthi kunoshintsho. Isihogo usathane namadimoni uzothi na uphuma lapha kubona ukuthi awusafani ngendlela ongene uyiyo. Awuthinta ababili abathathu uthi namhlanje Nkosi na ukhumbula abanye uzungikhumbule nami. Shali isandla esikhulu uNkulunkulu uhlale phansi. Kuba bonke abasivakashele siyambonga uNkulunkulu ngani bazalwane. Niphinde futhi nebuye kuleli viki elizayo seniphethe abanye nize nabo egameni lenkosi. Nibatshela ukuthi last week Sunday besivakashe kulinye ibandla lapha eCentral Park okuthiwa iEagle Mountain. Nivele nje nibatshela ukuthi hayi ziyakhipha. Ningakhuluma into eningi nina nje nithi ziyakhipha. Bazokwazi bona mawuthi wena ziyakhipha ukuthi kusho ukuthini. Nithini nina? Anginizwanga abazalwane? Anginizwanga abangcwele? Yabona namhlanje inkonzo namhlanje ngizoba short. Isizathu sokuthi ngibe short. Namhlanje ngifuna ukunizwisa into engizobe ngiyiphethe Friday ngoba Friday sizobe sila 6 to 6 hayibo yabona manje niyibambileke manje hayi niyibambile manje 6 to 6 esobe sila emhlathuzi. Hallelujah. Mshayeleni izandla kakhulu uNkulunkulu. Sesiyangena ezweni lenkosi. Asibuyeni bazalwane on Friday inkonzo ka6 to 6 sobe sibambe ubusuku bonke egameni lenkosi uJesu. Hey bazalwane qinisani. Bantu basemhlathuze qinisani kakhulu emkhulekweni. Kukhona into eniyenzile ngalokukhuleka kwenu. Njengoba uNkulunkulu esivulela umnyango ukuthi sibe khona kuyinkonzo. Ubungekho 6 to 6 la. Abantu balapha bebasuka abantu basemhlathuze bayoshona eThekwini na Friday nje bebakhona ngibabonile Nkosi ambashayeleni izandla abangcwele bashayeleni izandla. Hallelujah. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nganitshela ngathi ningayideleli into yenu
yokusuka la niye le ikhona into enibuya nayo. Niyayibona into enibuya nayo manje nivule umnyango la eMhlathuze umnyango ka6 to 6 acasuke afila madimoni athukuthela gana unwabo yeyi usathana kafuna u6 to 6 waseMhlathuze angazi nje first 6 to 6 asazi ukuthi yenzeka nini leyo nto kanjani ngoba ama toilet ayekhiwe ngakusasa. Kahle sis, kahle mama, kahle sis, kahle sis. Ubambe mama umoya kaNkulunkulu une order. First 6 to 6 wethu kwakuyi Thursday sasila ngibambe ulive ingane lezi sayihlabelela. I remember very well kwakukhiwe babondlanza ama toilet. Kodwa ngakusasa kwavuka angazi sigebengu ndini noma bakhohle ukuvala iwind. Sigebengu ndini ukuthi wajump up wangena phi. Lo muntu wangena ema toilet amadoda. Wazama ukuntshontsha usink, wazama ukuntshontsha ama pipe. Agxaza amanzi. Belungu nabafika ekseni labathola amanzi aphuma ngaphansi kwesicapha lapha. Ayamosheka. Batha belungu, "Hey, shabalala, bekwenzakalani last night?" Ngithi no. Siba ne prayer before the actual service. Usisi Nkosi yami uyangidisturb yazi bazalwane, ngiyawazi umoya kaNkulunkulu. Uyangiphazamisa Nkosi yami. Kodwa phela ibandla nebandla linenhlanya zakhona. Usuke ungagcotshwanga. Sokungabizwanga uNkulunkulu ungumfundisi ube nebandla kungabe nenhlanya usukungagcotshwanga. Ibandla nebandla kufanele kube khona uhlanya nje lwala swazi ukuthi uhlanya la enkonzweni. Manje uMhlathuze ubungasala kanjani nawo? eThekwini nakhona nginenhlanya zakhona, eGoli nginenhlanya zakhona. Olunye ke uhlanya lapha lalokhuza lafika lasikhonzela khona eGoli. Manje kunesithombe sami lapha phezulu mungena eGoli kunesithombe lapha. Lohlanya lafika lathatha amatshe. Lathi awena shabalala. Ya lo mthakathi lo uphatha inyoka wena. Wathatha amatshe wakapha isithombe labatha abantu hayibo. Wenzani? Wathi hey lalelani wamisa abantu emgwaqeni. Wathi lalelani. Lo muntu lona akasumfundisi lo. Lo muntu kunenyoka laphakathi, kunenyoka la abantu bamangala bathi hayibo. Ubaba Shabalala siyamazi nje thina. Ubaba Shabalala siwaphatha inyoka. Wathi hey ungifaka inyoka nami nje nginenyoka la, nginenyoka angilale ebusuku. Omunye umuntu kosebenza kaDokotela lapha wathatha ifone wamrecorda ke ethukana lapha athi lo mfundisi unenyoka esho izinto lapha ehlambalaza igama lami. Washutha lo umnikazi webhilidi leli sikhonzela kuluma efika wasemsendela ukuthi ekufika umuntu lapha wathukana wakapa wathi kunenyoka lapha phakathi ekapa izinto lapha ebulala impahla wathi kunenyoka phakathi. Wathi umnikazi hayibo uShabalala ngiyamazi mina ushumayela ivangeli lika Jesu eliphilile. Wayesethi ngithumelele lokhuzana wamthumela. Ukuthi ke le video ifike kanjani ke ku YouTube I don't know. Ngaze kule viki eliphelile kulela viki eliphelile ngoba bengisegoli uma sengenza ideliverance banjwa amantombazana lapha abanjwe imimoya emibi lakhuluma idemoni lathi idemoni ke lalela ke Shabalala sifuna ukukutshela yonke into esiyenzela lana njengoba ubona abantu beza baphinde futhi bengene bangabe basabuye kwathiwa lalela ke sivalile la kwathiwa kunomuthi ke esivale ngawo sambe saya kumuntu umuthi ozofika nje uqeda abantu amandla bangene makumele babuye njoba nje baqala ukufika labazalwane makumele babuye next week bangabe basabuye ngithi mina hawu nikwenze kanjani pho lokho sebayasho ukuthi ke kukhona umuntu kunesigodlo khona lapha eAlexander baye kulo mama mabasho bathi umuntu ongumama
lo mama ke ubanike umuthi wesichitho wokuthi ke bawuthele lapha ngasemnyango la kungenwa khona abantu nabafika nje baphelelwe amandla bangabe basabuya. Manje ngithi mina okunye bathi ke okunye ke nako lo sisebenzise yena lo lona wahamba waya kulabefundisi abasebenza ngezinto abaphatha izinto bamfaka umoya lo babemfaka umoya kusho ukuthi babelwa nomoya kaNkuluNkulu ophezulu kwababushabalala. So lona kusho ukuthi ke uyasetshenziswa athi ke amadimoni ke lona besifuna ukuthi nje eqale lento bathi ke lalela mina bengingakazi nokwazi sebathi ke lalela ke shabalala ivideo yakho iya trenda manje ihamba lapha ku YouTube lo mama nje beyikhuluma nje ethi ngiyathakatha mina ngenenyoka kuthiwa ke sekukhona ithatha wayifaka ku YouTube manje i-team le yaseGoli Media bathi ke baba senze njani siba report labantu ku YouTube bayistop le video ngathi no musani ukuyistop yekeleni ivideo itrend woe unto the person oyifakile maye kulowo oyifakile ngoba lobufundisi mina angithathi mashansi no mina ngivila phangu kuya efemini kuyosebenza mina ngangisebenza kwaMlungu mina ngangisebenza uNkulunkulu wangiyekisa umsebenzi wathi hamba oshumayela ivangeli njengoba ngishumayela kanje angilethanga isisu la angalambi mina ngiyakwazi ukuzisebenzela mina even nebusiness ngaliqala kodwa ngalalela ukubizwa uNkulunkulu sabathi ke manje baba senze ngithi yekeleni ivideo ayiqhubeke itrend ekhulume lento ayikhulumayo abantu abazona ithutha abantu bayakwazi ukubona umuntu kaNkuluNkulu abantu futhi bayakwazi ukubona abaprofeti bamanga nabadukisi bangalesi sikha I fear nothing angeke ngithi bayikhiphe kwangathi abantu abaku YouTube bangangizwa manje somebody uthatha ivideo yomuntu ogula ngengqondo wayi-uploada ku YouTube eyitshela ukuthi ulimaza umsebenzi kaNkuluNkulu ulimaza igama likaShabalala uyadlala. I don't take chances. Yekela ngokushumayela mina ungasho ngezinye izinto ngokushumayela ngobufundisi angithathi mashansi ngagcotshwa uNkulunkulu ngabizwa ngagcotshwa izulu liyamaza uShabalala abathakathi bayamaza uShabalala abaloyi bayamaza uShabalala abefundisi bayamaza uShabalala abaprofeti bamanga bayamaza uShabalala izangoma nenyanga ziyamaza uShabalala amadimoni ayamaza uShabalala hey angithathi mashatsi ayihamba ivideo as long abantu bazokwazi ukuthi kunomfundisi okuthiwa uShabalala I trend the more it trender is the more abantu bazi ngoShabalala. Hey yeah, the devil is a liar. I'm serving a living God. Jesus yesterday, Jesus today, Jesus tomorrow, Jesus forever. Greater is He that is within us than the one that is out in the world. Can I declare, no weapon formed against us shall be able to prosper. Awuthinta babili abathathu uthasika isikhali esiloliwe salolelwa wena esiyophumelela. Thatha amashansi usatha devil efatakansi thatha amashansi ubani yena angesabi lutho mina abazalwane Nkosi yami angifuni ukunikhohlisa mina uNkulunkulu wangibiza
mina uNkulunkulu wangigcoba uyathanda awuthandi uyayingena awuyingeni uyayivuma uyivumi anginamsebenzi ngizokwenza lokhu uNkulunkulu athe ngizokwenza utha uNkulunkulu hamba ushumayela izwi lami ukhulula abantu bami nawe njengobula izibopho zabathakathi ziyogashuka iminyanga bayivalile iyovuleka keyboard Nkosi yami ngicela ukuyizwa le keyboard hey bazalwane asikho isikhala esiloliwe salona ngisho noma ngabula uhlushwa abathaka awulale ebusuku kunabantu abakuphonsa ngezinto ukunyathela kwakho la angeke kufane impilo yakho izoshintsha utiko losholala nawe ebusuku ngeke sakusondela hey imfene zabathaka egidagida phezulu ngeke isasondela Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Singena la kuthiwa kungenwa kho. Siphuma la kuthiwa kuphunywa kho. Senza izinto engenzeki. Yini indaba samba nogcobo lukaThixo. Akothinta ababili abathathu uthi kulonyaka izulu lizokukhumbula kulonyaka izulu lizovula iminyango yes Lord yes Lord somebody namhlanje uzophuma nesimangaliso sikaNkulunkulu somebody today izulu libheke ngakuwe I don't know ukuthi kwenzakalana empilweni yakho kodwa ngizwe izulu lithi today is today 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 the devil is a liar akothinta ababili abathathu uthi namhlanje kunamhlanje after today my life will never be the same after today after my life will never. Oh, what was Jesus? Kunanto engizwayo emhlathuze kunomnyakazo kunento enyakazayo amadimoni asemhlathuze kunento ayizwayo kunomdumo onyakazisa abathaka Tuduma Jehovah tuduma Thixo tuduma baba hlalani phansi bazalwane ngishumayele Nkosi yami angiyazi inkonzo ya Friday izoba njani ngicela niyomema abantu ake nize nabantu abagulayo ake nize nabantu abanezinkinga ake nize nabantu Nkosi yami abangasebenzi ake nize nabantu asebazamile empilweni bahluleka kwangenzeki uJesu khona nguye izolo nguye namhlanje nguye naphakade haleluya moya wami uthiya moya wami uthiya ngicela ukushumayela ngicela imessage yami short straight to the point
namhlanje uNkulunkulu ungithume kubantu Today God has sent me to people. akangithumanga kuwo wonke He umuntu didn't send me to everyone. kodwa nje kunohlobo labantu uNkulunkulu angithume kubona Special kind of people He sent me to. abantu uNkulunkulu azabenzela umusa People God will show mercy upon. hayi ngoba Not because kodwa ngenxa of. ngithi mina namhlanje I say today, uNkulunkulu ungithume kubantu God has sent me to people azobenzela umusa who He shall pour mercy upon. hayi ngoba Not because, kodwa ngenxa but for the reason. ngoba kunomehluko There's a difference uma ngabe uNkulunkulu akwenzela umusa when He does mercy upon you. ngoba Because, noma uNkulunkulu akwenzela or umusa when He does mercy upon you. ngenxa For namhlanje uNkulunkulu today God ungithume kubo has sent ngenxa me to people ngenxa ngenxa because, ngamanye in other amagama words, lento ezokwenzeka what will namhlanje happen today ayizukwenzeka ngoba will happen because, kodwa izokwenzeka ngenxa because it will happen for, ngenxa ngenxa for, ngenxa awuthinta ababili abathathu that's 2 or 3 people. thana makhe Say, neighbor, okuzokwenzeka what will namhlanje happen today akuyikwenzeka ngoba won't be happen because kodwa it kuzokwenzeka will ngenxa happen for. hey if you believe say yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord funda sisi from verse number 1 to verse number 6 2 Samuel chapter number 9 verse 1 to verse number 6 yabona bangathi siya nemthandazo yenzayo wena isibusiso ungazothole ngo2050 cabanga u2050 njoba ku2025 another 25 years masingaya nomkhuleko wakho wena usadingi lo mkhuleko ngoba umkhuleko wakho uslowly wena sodinga ukungenelela kukaNkulunkulu ngoba wena ukhulekile wathandaza wazila ukudla wakwenza konke kodwa into zakho azilungi wena sodinga ukungenelela kukaNkulunkulu wena udinga ifavor kaNkulunkulu wena udinga igrace kaNkulunkulu ngoba masingaya nomthandazo wakho umthandazo wakho uhamba kancane sekufuneka into esheshayo kufuneka iacceleration ifavor iza neacceleration ifavor iyasheshisa izinto abazoyithola ngo2030 uNkulunkulu uya fast forward athi uNkulunkulu ngunika zona ngo2025 kodwa nkosami ngakhuluma yini namhlanje nabantu okudala balindele isimangaliso kodwa kungenzeki lutho empilweni zabo awutshela umakhelwa ugcwabo namhlanje lushintsha izinto Oh Jesus. funda mntwana Incwadi uSamuel wesibili verse 9 fundeka kanje. Chapter 9 verse number 1. yebo uDavide wathi Davide wathi usekhona yini osele endlini kaSawule usakhona yini osele endlini kaSawule ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathana. hayi noma usungavala uqedile noma usungahlala phansi uqedile noma usungahlala phansi mntana uqedile okay indlela abangibuka ngayo kusho ukuthi khona into abangayizwanga buya funda mpheni indlela Incwadi uSecond Samuel chapter number 9 verse 1. uDavide wathi Davide wathi usekhona yini osele endlini kaSawule usakhona yini osele endlini kaSawule na ukuze ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na. phinda mntwana lento yokugcina eno ngenxa Jesus. Ukuba ngimenzele umusa ngenxa kaJonathani na. tshela umakhelwane lento uNkulunkulu azoyenza kuwe namhlanje ayizukwenzeka ngoba kodwa izokwenzeka ngenxa lanto ayizukwenzeka ngoba kodwa lento izokwenzeka ngenxa
Somebody kunomuntu efamilini yakho, kunomuntu emndenini wakini owake wenza into enhle ngenxa layo muntu loyo, ngenxa layo muntu uNkulunkulu namhlanje ukhumbula wena. Oh, hallelujah. Hey, noma usungahlala phansi, usungahlala phansi mina sengizoyiqedele. Bambani bazalwane, Catch on, brethren. bambani bangcwele. Idrope kancane la kuma monitor but I-keyboard. Idrope kancane kuma monitor. Ngizwa kahle ngapha? Ngizwa Can you hear me clearly, brethren? ngizwala kahle. All right. Angehlise lesi. Ngehlise lesifuthe sami. Ngoba inkinga ngiphuma kwenye inkonzo. I come from a different service. Ngicela ukukhuluma bangcwele. Ngiphuma kwenye inkonzo eThekwini. Kade ngishumayela. Manje ngikhohliwe ukuthi nina kumani qala ukukhonza manje. Angehle ngibe ku level yenu ngoba uma ngahamba ngale pace yami ngeke ningibambe. Ngambe ngayi, Asam apostle. ngambe ngale sifuthe sami. Hallelujah. Anizukusala. Anizukusala. Hayibo, abantu basemhlathuza anizukusala. Anizukusala. Angihambe ngale sifuthe sami. Tshela maka awubamba makhela nomnyakazi simtshela ukuthi Hold your neighbor, check the hand. usiyashumayela ke We manje. are preaching now. Buti mvule lo sisi. Tshela makhela ukuthi usiyashumayela ke Tell lo your baba neighbor we are manje. preaching now. Bambani bazalwa. Catch on, brethren. Kwakukhona indoda. There was a man. Igama lakhe kwakunguSawuli. His name was Saul. uSawuli lo The Saul wayeyinkosi was kwaIsrael. the king of Israel. Waqotshwa ngumprofeti. He was anointed by the prophet. Igama laloprofeti The prophet's name kwakunguSamuel. was Samuel. uSamuel lo This Samuel wayeyindodana kaHana. was the son of Hannah. Yilo yamntwana Child owatholwa uHana who was gotten by Hannah emva kweminyaka eminingi. after many years. uHana engatholi bantwana Hannah being buried. ekhuphuka Going up eyeShilo to Shiloh to eyothandaza pray. ehle Shilo Going down Shiloh kunganalutho with nothing. akangaphela umoya She didn't give up. wakhuphuka She uHana went up again. kodwa kwakungenzeki lutho. Nothing happened. Ngomunye unyaka One particular year, sekulungisela ukuya Shilo when we're going up to Shiloh, njengoba manje just as now, silungisela ukuya ePhasikeni. going to Lesikhathi sikaHana at the time of Hannah, sasifana nalesikhathi it was the same as the time njengoba nathi sizonyuka as we are going to go up sibheke Shilo lethu to our Shiloh lalezi nsuku of these days. njengoba siya eThekwini As we're going to Durban ePhasikeni. to the Passover, uHana Hannah wayelungisela preparing ukuya to Shilo. go to Shiloh. Ngalowo That nyaka particular year, uHana Hannah wathatha amaplate took her plate, wawabekela put them eceleni aside, wangadli didn't eat, wangena ekuzileni and went into kokudla fasting and prayer. wafasta Fasting ukudla, akangadla didn't eat. lafika The usuku day came lokunyuka to go up eyeShilo. to Shiloh. Wathi nakafika eShilo When they got to Shiloh, kwakhonzwa eShilo in fellowship, yashisa inkonzo. there's Samuel's hope. uPenina Penina, uza kwabo the sister emshadweni in the marriage, kwafika isikhathi sokunikela kept some offering. weza She came ephethe umnikelo with wakhe the offering, ehambela phezulu going on price, ngoba uPenina because Penina, izinto with things, zazenzeka kuye but going on ethi well, nakaphakama lapha when she would arise, eza la ngaphambili coming to the phone, ehambele phezulu uPenina walk with price, ngoba yena uyabeletha because she is uHana kabelethi. Hannah cannot give birth. Wayesiza uPenina Penina was prideful. wayenyathela kuzwakala She was stepping weza into the phambili She came to the front, wafika wabeka umnikelo wakhe placed the offering, wabuya went lamumva back to her seat. kwasekuba yi-10 And it kaHana was Hannah's turn. uthe wana nakeza When she came to the phone ezonikela to offer, umkhwenyana her wakhe husband wamnikeza isabelo gave her 2 portions, esiphindwe kabili double portions. weza uHana Hannah came to the phone ephethe umnikelo with wakhe her offering in hand. umuntu olimele A person who was hurt, umuntu ofuna izinto who zikaNkulunkulu wants the things of God, umuntu izinto ezingahambi kahle whose things are going well empilweni yakhe in her life, akahambeli phezulu doesn't walk with pride. kodwa uba naleya nto But when the thing weza uHana Hannah came,
ebopha itshalo okhalweni lakhe tying a rope. wazuhana She came ezonikela to offer. ebophile okhalweni She was tied around the waist. ebophile okhalweni She bopha tied her mantle around the waist. wazuhana Anna came. ebophile okhalweni She had tied a good in her waist. ezoletha umnikelo wakhe wathi nayefika When she came, esuka lapha where she was sitting, ukunyathela kahana Hannah's steps, nokunyathela kaPhenina and the steps of Peninnah was kwakungafani not the same. uPhenina Peninnah wayehambela was phezulu prideful. izinto zimvuma Things going well. uHana Hannah, on the other hand, wayelimele was hurt. izinto zingahambi Things kahle were going well. wazuhana Hannah came ebophile okhalweni in lakhe her waist, hamba kancane uHana walking slowly. wonke umuntu wayembuka Everyone watching her. wafika uHana Came, wawubeka umnikelo wakhe placed the offering on the altar, wathandaza e-altar prayed at the altar. uPhenina yena Peninnah, on the other hand, mayefika e-altar went to the altar. wayengathandazi She didn't pray. wayefika beka umnikelo Placed the altar aphindele and emuva went back to her seat ehambe and walked. kodwa uHana But Hannah wayeza ngokuzotha came with ethi humility. yonke into engiyenzayo Everything that I'm doing, kwangathi uNkulunkulu I wish that God angakhumbula would remember imikhuleko my yami prayers. akhumbule Remember neminikelo my yami offering. wafika uHana Hannah came, ehamba kancane walking slowly, wabeka umnikelo placed the offering, waguqa e-altar went onto her knees on the altar, wathandaza kuNkulunkulu prayed to God, wabonga uNkulunkulu thanked God. waphakama uHana Hannah arose, wabuyela emuva uHana back to her seat, ehamba kancane walking slowly. kwakhonzwa eShilo She went to fellowship with yabanjwa inkonzo Shiloh. Even today, yaphuma inkonzo the fellowship came out. baphuma abazalwane The brethren left, bahamba baphindela emakhaya went back home. wasala uHana Hannah remained. wayekhoneni lethempeli She went to the corner wafika waguqa khona and went on her knees. sayiphumile inkonzo The church is not wahlala uHana Hannah sat ethempelini at the temple. kunomehluko There's a difference kubantu abezendlini kaNkulunkulu for those who come to the house of the Lord. bezomakha irejista nabantu abazofuna uNkulunkulu People who seek God. ngingakhuluma kodwa yini Let na us speak today. oPhenina Peninnah, izinto ezize enkonzweni the people who come to church zizomakha irejista and mark the rest. kodwa uHana Hannah, izinto ayithulile inhliziyo who offer them phambi kwaNkulunkulu before God. ngashumayela yini emhlathuzi Can I preach in the ngashumayela yini kule ndawo Can I preach in the mhlawumbe ivangeli ley'nsuku alisashunyayela ngendlela Maybe the gospel of the okumele day. kushunyelwe ngayo Who are you going to preach ake today? ngibuyisele ibandla Let me take the church back. back to the cross Back as Papa Noel. back to the cross Back as Papa Noel. njengoba usibona nje As you see us today, sishumayela kanje we preach like that. akusuhlakanipha That's not our akusunqonda kwethu not our kepha understanding. ngumusa kaNkulunkulu Mercy and grace of for God. mina ukuba ngumfundisi For me to be a pastor, angiyelanga esikolweni I didn't go to school. angiyanga ukuyofunda I didn't study it. ngafundela ibhayibhili I didn't study the Bible. ibhayibhili mina ngilifunde The Bible we shall study. sengibiziwe Study when I was ngathi called. ake ngiyo-edulwazi ngabe sengiye esikolweni I would have gone to ngayothola ulwazi to get the knowledge phezu kwalolo enginalo above the one that now I had. listen uHana wahlala Hannah sat ekhoneni in the corner wathandaza uHana and Hannah prayed. umprofethi kaNkulunkulu The prophets of God, lithi the ibhayibhili Bible says, wayehleze he ethempelini was seated at the temple. eyamele ngensika He was leaning against the yethempeli walls of the temple. uHana uyathandaza Hannah ekhoneni is praying in the corner. umprofethi kaNkulunkulu The prophets of God uyamele ngephila yethempeli is wabuka ekhoneni and he umprofethi looked at the corner. wabona uHana ethandaza mayebuka uHana Went to Hannah. lithi ibhayibhili uHana The Bible says Hannah wathandaza prayed. kwanza kwabibizela indebe So she zomlomo was murmuring, ethandaza uHana praying. wambuka The umprofethi prophet looked at her. wacabanga umprofethi Thought to himself ukuthi uHana that Hannah udla amanzi ampontshwayo been drinking alcohol. udakiwe uHana She's dry. kanti uHana kadakiwe That's not intoxicated. wesifazane She's a woman obambene who noNkulunkulu is in battle with God. wathandaza uHana Hannah was praying. wehlala ngamandla kaNkulunkulu Was wakhuluma ngezilimi spoken tongues. maye qane ekhuluma ngezilimi Started to speak in
kanti umprofeti umbukile And the prophet was watching her. wacabanga The umprofeti prophet thought ukuthi udakiwe lo mama that this woman is kanti drunk. this woman But lo mama ubambene nothixo is holding on to God. ngoba kukhona ukubambana For nonkulunkulu there is holding on to God. bathi abanye abantu Other people say beze enkonzweni they come to church. bangaziboni izinto ayibonayo Do not see the things you see. kukhona ukubambana There is nonkulunkulu the holding on to God. uthi na usenkonzweni When they come to church, izulu lambule izinto let the heavens show abanye you. abantu abangaziboni Others cannot see. kukhona ukubambana When you nonkulunkulu walk with God, uthi na ungena you get it. kwi-prayer and fasting Ukusila ukudla izulu nokulela. liphula izinto The heavens reveal things. kukhona ukubambana There nonkulunkulu is holding on to uthi na God. ubambana nonkulunkulu When you hold on to God, izulu the lehle heaven descends. bazalwane Brethren, akekho umuntu there is no man owake waba ne-encounter who had an encounter nonkulunkulu with God impilo yakhe yangashintshi and their life never changed. jakobe Jacob wabambana nonkulunkulu held on with God. kanti jakobe Said Jacob, uyisigebengu you are a robber. untshontshe ifa You robbed your brother. lomfowenu Your brother's inheritance. kodwa the day What was so ehlangana They nonkulunkulu had an encounter with God. wabambana nonkulunkulu He held on jakobe with God. wabambana And he nonkulunkulu held on with God. wabambana And he nengilosi held on to the angel. yabathe ingilosi ngiyeke Angels said, let me be. wathi ujakobe angizukukuyeka Jacob said, no, I won't. yabathe ingilosi The angel said, wayibamba ujakobe Jacob, hold on to wathi me. angizukukuyeka You are not going to ungakangibusisi true blessing me. ngashumayela yini emhlathuzi Preaching and that truth. kulezinsuku These days, sishoda ngabantu we are lacking abakwazi ukubambana nonkulunkulu hold on with God. abathi nkosi Let's say, Lord, until you bless me until you bless I me. will never leave you Sasa kaniega. until you bless me Kusisi. sinohlobo labantu We are the type of people oluza nje that come enkonzweni to church. ujakobe wabambana Jacob held nonkulunkulu on with God. sebusisiwe ujakobe Once he was blessed, kodwa kazange but he's not. athi ibusiso zanele Never let it go. ifeva kankulunkulu Sala kulunkulu. yasebenza phezu kajakobe The project. wathola umhlambi walobola amakhosikazi He led them. kodwa kazange ayeke But he didn't. ufuna isibusiso sikankulunkulu Seeking God's blessing. sinohlobo labazalwane We are the type of brothers olubambana nonkulunkulu that hold on with God. lufuna umsebenzi kunkulunkulu Seeking a job from God. unkulunkulu ababusise ngomsebenzi God blesses you with a job. mase babusisile Once he has blessed bayakhohlwa you, they forget. bayalibala They forget. bathenga imoto They buy cars. sunday It's so dumb. abeze They enkonzweni come to church. bathatha zona le moto They like their cars. bayovakasha ngazo They go visit. kodwa laba bantu But those people bebalila were crying. bethi nkosi Said, God, sibusise bless us. wababusisa unkulunkulu sahamba isikhathi bamkhohlwa unkulunkulu ake ngikhumbuze wonke umuntu okhona la ungayikhohlwa zonke izinto kodwa ungamkhohlwa unkulunkulu Forget our God. tshela umakhelwane Tell your neighbor, le nto ezokwenzeka ayizukwenzeka ngoba what will happen will not happen because kodwa le nto ezokwenzeka izokwenzeka ngenxa it will happen for. wathanda suhana Hannah prayed. wathi nakathandaza She prayed wakhonekta namazulu and connected to the heavens. waqala uhana wathi nakathandaza umprofeti wangabasezwe The prophet didn't hear when she started to pray. ucabanga umprofeti uthi udakiwe lo The wesifazane prophet thought the woman was drunk. wathi nakathandaza uhana elila When Hannah was murmuring, wathi uhana she was murmuring in her prayers. wathi uhana riba baba usa inanamahasigemo inananamosia wathi umprofeti kankulunkulu The prophet of God said, dakiwe lo wesifazane this woman is drunk. kanti uhana kadakiwe But Hannah's not drunk. usekwelesithathu izulu She's in the third heaven. ubambene namazulu Held on to the heavens. sometimes Isn't he can't? people they think we are sick in our heads sometimes people they think we are stranded we don't know what we are doing when we come to church they think we are sick in our heads they think we are stranded they think we are living a boring life yet we are not we know the God we serve
We know the God we serve. We know the God we serve. You cannot arise from the presence of God and then you stand up straight. But when you have the power of God that is held onto you, we have those kinds of brethren these days. That this brethren is in spirit. And you believe that they are held on and they engage with God. Then they just stand immediately. It cannot be. It does not happen. That's to engage with the heavens. Engage with God. And the Spirit of the Lord. When it falls, let you just arise. It's hard to even stand. When the Spirit of the Lord is departed from you, it's even difficult to stand. ukuthi ngabikho umuntu okubonayo uphakama kuqaqazela umzimba You shake, uphakama you arise unenhloni in pain. ngoba lesikhathi wehlelwa ngamandla When the kaNkulunkulu power of God bestows upon uvalo kwesaba namahloni you, never kuyaphela departs from you. kodwa masosoba But when you are sober, uyabona ukuthi hayibo you can see, ngifike nini la when did I get to this ngifike place? kanjani la Did I get here? uphakama sonenhloni I arise and uphakama sozilungisa you feeling shy, uyubuyela mumva esitulweni going back to your seat, usuhamba kancane walking slowly, uyibuza ukuthi kazabazalwane bathini asking yourself what a prophet. ngaleso sikhathi At that time, umoya ukubambe the Spirit held on, wakuyeka left you. umoya ukubambe Spirit held on to you, wakudedela let you go. ma ukudedela When you let it go, uba soba you become someone else. ubuyela engqondweni You come back to your mind. kodwa na ukubamba But when you hold on to it, uyaphuma engqondweni move from your own bese mind. kuba uyena And it is He, umoya the ogcwele Holy Spirit, othi take control who touch it down. oh yena It is He osebenzayo ngaphakathi kwakho within you. negwana lomzalwane And a coward, nomzalwane onamahloni a brother who's kodwa nasabanjwe izulu but when the heavens are nasabanjwe umoya when ongcwele the Holy Spirit losimaziyo that ukuthi uneyinhloni they are paid, makehlelwe ngamandla falls kaNkulunkulu upon them, simuzwa sekathi you can hear them say, rakhathanabaha Jesus, riphakasaya Jesus, rimandosaye oh Lord. riphapapha simbuke ukuthi wenza nomzalwane kanti wehlelwe izulu The heavens are falling upon them. wehlelwe ngamandla kamoya The oyingcwele power of the Holy Spirit falls upon them. ngiyathandaza kulezi nsuku uNkulunkulu ubuyisa amandla Thixo ubuyisa amandla God, we uNkulunkulu ubuyisa amandla back the power, uNkulunkulu ubuyisa uqobo bring back the anointing, ubuyisa amandla kamoya oyingcwele bring the power of the Holy Spirit. asingadakwa yiwayini We do not get drunk of kodwa wine, sidakwe but we get drunk amandla kamoya of oyingcwele the power of the Holy Spirit. asidakwe Let's be drunk. asidakwe Let's be drunk. sidakwa uNkulunkulu Drunk of God. wake wadakwa izulu Have you ever been drunk of the ma heavens? udakwe izulu When you're drunk of the heavens, awunamsebenzi nabantu care about people. dakwe izulu When you're drunk of the heavens, uthetha intetho you say the Lord, ezingevakali they cannot be understood. ukhuluma izinto And you speak things ezingezwakali that cannot be heard. uzumzalwane ethi You hear the brother say, oraba ikhathaya ikhotho makasika torobosaya bakubuka abazalwane parents that look at them, kanti wehlelwe that you have been before them, ngamandla ezulu by the power of the yehla moya ongcwele fall down on it. yehla moya kaNkulunkulu All press upon. baphathisa ibandla lakho Your church. baphathisa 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 bandla lakho Oh, hallelujah. baba sengiyathanda waphakamuhana Hannah arose. emva kokubanjwa amandla kaNkulunkulu After being indlela indlula the journey, phambi komprofeti kaNkulunkulu her journey goes in
front of the prophet. Wandlula uHana sephethwe izinhlungu. She was in pain. Wathi mayifika When she came, baqondana nomprofeti. aligned with the prophet. Wayesethi umprofeti mana Hana. The prophet said, wait, Hannah, Wathi mana mntanami. wait a bit. Wema uHana. Hannah then waited. Waseyambuza umprofeti. Prophet then asked, Wathi Hana said, Hannah, uyodakwa kuze kube nini? until when will you keep being drunk? Uyodliwa yini kuze kube nini? When, uHana Hannah, being a woman of prayer. Can I say something here? Hannah being a woman of prayer. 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 uHana angwesifazana othandaza wema ngakumuntu kaNkulunkulu wathi cha baba incekukazi yakho ayidakiwe incekukazi yakho ithulula inhliziyo yayo phambi kwaNkulunkulu wathi nakasho njalo umprofeti wezwa lento ekhulunywa uHana ukuthi suke kuJuleni wayesethu umprofeti Hana hamba uNkulunkulu akwenzele ngokufisa kwakho wahamba uHana esebuyela emuva esuka eShilo ophenina kade bahamba neingane sebafikile ekhaya wafika late uHana ekhaya wathi nakafika late ekhaya uHana wathi umyeni wakhe nkosikazi ubukephi konke lokhu wathi ngisalile tempelini ngafuna ubuso bukaNkulunkulu lalelani ngintshele makhola kunezinsuku manifuna isibusiso sikaNkulunkulu phumani phakathi kwe-crowd phumani phakathi kweningi uNkulunkulu akatholakali phakathi kweningi mawufuna uNkulunkulu nyomuka uye endaweni yakho ube nekhona lakho la uzobiza khona uNkulunkulu na uphakathi kwesixuku akazi ukusebenza uNkulunkulu abaningi ngaboNkulunkulu sebabusisiwe inkinga baphakathi kwesixuku bahamba phakathi kwesixuku bahamba phakathi kwe-crowd lalelani basalwa we don't follow the crowd but we follow the cloud. We are this kind of people that follows the cloud. We don't follow the crowd. Asithi ngoba abantu abaningi baya ngapha bese sithi hayi kusho ukuthi izinto ziyenzeka ngapha kuyenzeka abantu babe baningi endaweni kodwa uThixo angabikho ngashumayela yini la ngakhuluma yini la kuyenzeka indigcwala kuyenzeka indigcwala into capacity kodwa uNkulunkulu angabikho phakathi kuyenzeka futhi abantu babe yingcosana kodwa uNkulunkulu yena agcwalile kuneyinsuku sihlushwa abantu abajatshuliswa ukuthi abantu bagcwele indlu kodwa uNkulunkulu mncane angifuni ukuhamba nesixuku ngibe nabantu abaningi kodwa uNkulunkulu abangekho ngamane babe bancane kodwa uNkulunkulu agcwalile kunabantu ubizo lethu alifani khona bajatshuliswa ukugcwala kwendlu igcwaliswa abantu kodwa mina ngijatshuliswa ukugcwala kwendlu igcwaliswa uNkulunkulu haleluya makugcwala uNkulunkulu kule ndawo makugcwala uThixo kule ndawo abantu nababa bayingcosana ukugcwala kaNkulunkulu kuzobadonsa uNkulunkulu kule insuku ukhonzwa ngezindlela eziningi uNkulunkulu kule insuku unikezwa ithombe ezahlukahlukene kunabantu abathi hayi uNkulunkulu angeke enze njalo uNkulunkulu wenza so now uthwana bathi abantu hayi ukuthi awukamazi uNkulunkulu wena end up uba confused yet you are in the church. Have you ever been so confused yet you are in the church?
because awukwazi ukuba confused usendlini kaNkulunkulu. Mawusendlini kaNkulunkulu uqaqeka ingqondo, kuvuleka amehlo, alubona izinto ngenye indlela. Let me close by this story. Nkosi yami ulahlekele interpret. Interpret ulahlekele Nkosi yami. Shada bahosaya. Hani kamando siyaba. Oraba suka papa. Shandede boko sakata. Anake dia hosa. Anake ikaba. Anake bohosika papa. Anake ukama huka. Hey! Shana mahosa. Baba sengiyathandaza baba. Mama bazalwane baba sengiyathandaza. No. Lithi iBhayibheli. Nasifunda khona. Kwakukhona abafana babili. Omunye igama lakhe kwakunguDavid. Omunye igama lakhe uJonathan. uJonathan lona asiqale ngoDavid. uDavid wayindodana kaJese. uJese lona babelapha eBethlehem ngokwakha. uJonathan lona wayindodana kaSawuli. Now lithi iBhayibheli uSawuli wabusa phezu kwaIsrayeli. uIsrayeli uSawuli waba inkosi phezu kwaIsrayeli. Nakhona indaba kaSawuli yokubusa abe inkosi isuka kwezinye izizwe. Ezinye izizwe zakhala kumprofeti uSamuel ngalezo insuku. Zathi kumprofeti ezinye izizwe zinamakhosi, thina asinayo inkosi. Nathi sicela usigcobele inkosi njengomprofeti kaNkulunkulu. Wasuka uSamuel phakathi kwabantu, inhliziyo yakhe ibuhlungu. Ubani uSamuel? uSamuel ulo indodana kaHana, lo owathi umprofeti hamba Hana, uNkulunkulu akwenzele okufisayo. Wahamba uHana kanti amazwi akhulunywa umprofeti ahlala esibelethweni laduma phakathi. Ngonyaka ozayo wabuya uHana esephethe uswana. Wathi umprofeti Hana, wathi nangu ebengimkhulekela kuNkulunkulu njengesithembiso sami, yamnikela kahlale la etempelini. Wathi umprofeti cha Hana, ngoba usancela hamba naye uzomletha kulonyaka ozayo. Ngonyaka olandelayo uSamuel washiwa etempelini, wahlala etempelini njengondodana, njengomntwana wakhulela etempelini. Samuel uya lona wathalele ngenye imini. Asathe ukhulakhula wafika uNkulunkulu kuSamuel, lakhuluma izulu kuSamuel, wambiza uNkulunkulu wathi Samuel, Samuel. uSamuel wezwa izwi, wavuka wagijima waya kuEli umprofeti. Kanti akusu-Eli ombizayo, ubizwa uNkulunkulu. Mayefika kuEli wathi baba uyangibiza. Wathi uEli cha ngikubizanga ndodana, phindela uyolala. Wahamba uSamuel wayolala. Wafika uNkulunkulu. Samuel, Samuel. Wavuka uSamuel wagijima waya kuEli. Wathi baba uyangibiza. Wathi uEli angikubizanga, phindela ndodana uyolala. Wayesethu uEli, Samuel, mali ngaphinda iphimbo likubise. Wasabela uthi ngilapha Nkosi, khuluma nami. Waphindela uSamuel, wafika walala. Wafika kwesithathu uNkulunkulu wathi Samuel, Samuel. Wasabela uSamuel, wathi Nkosi, khuluma ngilalele. Abazalwa uNkulunkulu uyababiza abantu bagijime baye ebantwini. Ngiyambonga uNkulunkulu nonguyise weNkosi yethu Jesu owangibizayo. Ngaya kuye, ngangaya kubantu, ngasengiza uNkulunkulu. Bathi abantu lokho mfana kuyaphapha, kucabanga ukuthi kuyamazi uNkulunkulu.
discourage abantu They discourage me. bathi usenza ngathi wazi iBhayibheli So you think you kodwa can ngibe ngilizwile iphimbo likaNkulunkulu but I heard the voice of God. discourage They discourage me. ngadiscouragewa nabefundisi Discouraged by pastors. okuyibona kwakumele bangibonise Who indlela was supposed to show me the bathi way. ayikho lento yalo mfana They said there's nothing kodwa kwasho ukuthi uthixo but God. ngimvile ngezami indlebe I heard it with my own ears. ngaba buhlungu emoyeni I was hurt in the spirit. ngoba mawumfana For usafunda as you are young, when learning, udiscourage abantu abadala kuwe other people are discouraged. You uyalimala ube buhlungu get hurt and pain. mamfundisi Pastors. uNkulunkulu mayengibiza When God called me, abafundisi bathi ayikho lento pastor said there's no such thing. awunalo ubizo You do not have a calling. ngathi nami kodwa vela ngiyifunde into ufundisi Say, I don't want this kodwa nakithi pastorship. ngiyaphindela ngiyolala When I go back to sleep, liyafika izulu the heavens come. uyafika uNkulunkulu God arise. ngivuke I wake up. ngizwe izinto I hear things. ngiye kubafundisi Go abadala to other baba pastors. ngiphuphile I said, Father, ngiphuphe I pray. kumuntu okhulumayo I checked lo on muntu the uthi kimi He's saying to me, nakakhuluma when he speaks, bathi ayasazi ukuthi kusho they ukuthini say we don't know what it kodwa means. sicabanga ukuthi ubizo But we don't think it's a ngibe calling. discouraged I was discouraged. kodwa kwelinye iside ngibe happy But on the other side, I was ngoba happy. ngangingafuni Because vele I didn't ufundisi want to be a pastor. kodwa kwasho ukuthi uthixo But then was the maye Lord. kubizile When ukubizile he's called you, he's called you. ngenye imini One evening, ngahlangana nomunye ubaba I met with a ngathi man, ngehla and I came yena down. wayenyuka He was coming up. wathi lo baba kimi This man said to me, nangihamba ngiza as I'm coming towards ngize ngapha I came to the nalo side. baba eze ngapha He also went to the hayibo side. ngithi kwenza ngize ngapha When I went to the nalo other baba side, eze he ngapha followed me there too. ngagcina ngimile Then I stood still, ngambuka lo baba and I looked at this man. ngoba ngiyambona ukuthi akasona isigebengu Because I nje can see he's not a pho criminal. yindaba lo baba engivimbe Why is he blocking me? wasethi kimi lo baba ndoda He then said to me, son, vuma agree. ngoba na ungavumi Because if you don't accept, uzofa you will die. phendula masinyane I answered quickly. ngathi baba I said, Father, cela ukubuza can I ask, kwenje ubaba siyazana do we know each other? wathi lalela angikwazi He said, I do not know you, kodwa ngiyakwazi but I know you. ngathi ke baba ngizwanga ke manje I said, I didn't hear you, Father. awungazi You don't know me, kodwa uyangazi but you know me. qonda ukuthini baba ngicela ukuthi What do you ubaba- mean, Father? ubaba engicacisela kusikhona ukuthi ngiyadelela He made it clear. wathi ndodana He said, son, uyangibona can you see me? ngimdala I'm older than you. mhlambe ngimdala even nakubaba wakho okuzalayo I might be older than the father gave birth to you. wathi lalela He said, listen, unamaphupho nembono you have dreams and visions. unamavoice akhuluma nawe ebusuku Voices talking to you at night. wathi lalela ngikutshela He said, listen, let me tell you, unobizo likaNkulunkulu you have a calling of God. vuma lento uNkulunkulu akubizela kuyo Accept what God has called you to. wathi baba I said, Father, mina into yobufundisi nje I angiyifuni do not want pastorship. wathi ke mfana wami lalelaka He said, son, listen, njengoba ungibona ngila as you see me here, ngisuka ePretoria I come from Pretoria. izolo ebusuku Last night, uNkulunkulu ufike kimi God came to me, wathi hamba urelease izwi said, go release my word kunanga umfana to this boy. wathi ngendlela ogqoke ngayo The way you dressed, ngikubone unjalo I saw you exactly. wayesethi lalela He said, listen, le mpahla oyigqoke manje the clothes you're wearing now, uyigqoke manje kuseni now this morning, izolo yesterday, ubugqoke isuit you're wearing a suit navy blue that was navy blue enemigqa emhlophe la that has white stripes. wena wakwabona ama-overall ase-RBM Have you seen the overalls at Abraham? angiyigqoke I kanjalo was dressed like that, kodwa kwakuyimpahla zama-security but it was security clothes. ngoba ngayizolo ebusuku ngangisemsebenzini Because last night I was at work. ngalobo busuku lobo That evening, kwenzeka izinto eziwu-2 two things happened. eyokuqala yenzeka kwaku-2 The first happened at 2 a.m. eyesibili yenzeka kwakungu-5 ekuseni The second happened at 5 a.m. for the first time empilweni yami For the first time in my life, ngibona inyanga idansa I saw the moon I dancing. saw a dancing moon Wabona inyanga ngathi idansa. bo le nto isho ukuthini I le said, what does this mean? ngabo-5 ekuseni 5 in the ngathandaza morning, I prayed. after ukubona inyanga idansa After seeing the moon dance, ngabe sengiyathandaza I prayed. uma ngithandaza kube ngathi idansa kakhulu When I prayed, it danced even more. ngishayova nokuthi le nyanga ngathi izowa I was nervous and this moon will ngabaleka fall. ngangena estoreroom I'll go into the storeroom. ngabuka ukukhanya ukuthi isakhanyisile na I saw if it's still lighting up the ngathola ground. ukuthi inyanga isakhanyisile I saw that the moon is still shining. ngaphuma senginyenya I came out. ngiphuma estoreroom
sneaking out of the storeroom, ngihamba ngobonda ngifuna ukubona lento leaning against the wall. I didn't want to see this. ngayihlola ngayilunguza I then peeked out and looked at it. ngathola ukuthi inyanga iyadana I saw the moon was still dancing. ngathi mina lento isho I ukuthini said, what does this mean? ngesaba ngazivalela esitoreroom I was afraid and locked myself in the storeroom. kwaba khona izwi elithi kimi uyafa namhlanje The voice said to me, "You're yila dying today. ndaba ubona into enje Why are you seeing such things?" ngalala ngazumeka I fell asleep. kwathi 90 to 5 When it was something to 5, ngaphaphama I awoke again. uma ngiphaphama sengikhohle ukuthi ngibona inyanga When I edansayo woke up, I remember what I saw. ngaphumela ngaphandle I went out. kanti ngo-5 amagate asejimini ayavula The gym's gates are opening. ngagijima ngathatha inja ngayoyivalela I ngasemuva took the dog to lock it up at the uma back. ngibuya ukuyovalela inja When I looked to ngithi the ngiyovula way isango to open the gates, ngabona inyanga I saw the moon no ngabona inkanyezi kulokhu and I saw the star this time. inkanyezi ekhanya kakhulu A brightly shining kwangathi star, ibanjwe ngentambo as if held by a nayo It iyadansa was dancing. ngathi hayibo kwenzakalani I said, namhlanje what's happening today? uma ngiyovula igate When I opened the gates, umlungu aqala wangena the first person came in. ngambuza ukuthi do you see that star I asked him, wathi umlungu which star they said, which one? not that dancing star I said, the dancing star. wathi umlungu I don't see anything He said, I do not see anything. wathi umlungu are you okay ngathi I'm Was you fine right? ngabona ukuthi akayiboni into And engiyibonayo I saw that he couldn't tell ecabanga and see, ukuthi ngiyagula thinking that I'm ill. wehla umlungu The when we went uma down, eqeda upaka weza kimi when he parked his car, he came to me. bebangibiza coach ejimini They called me coach. at wathi gym. umlungu coach He said, coach, are you okay you right? are you sure you okay ngathi I'm fine I'm okay I said, I'm okay, you right? what are you talking about Ukhuluma ngani na? ngathi mina can you see that star Uyayibona leyo nkanyezi? that dancing star Dansayo. wabuka phezulu He umlungu looked up. kwasho ukuthi umlungu akayiqondi le He nto didn't understand the thing. akabona inkanyezi He didn't see edansayo any star that's dancing. ngabona ukuthi le nto ayiqondananga nomunye And umuntu I could understand kodwa le nto iqondene nami but it's with ngicela ukuthandaza ngicela ukuvala bazalwane nawu la sifunde khona right where we are reading. nangu udavide useyinkosi Here's David a king. udavide nojonatani David the friend of benza Jonathan. i-agreement Benza isivumelwano. benza i-covenant A covenant. ngendlela babethandana The way ngayo they liked each other. wathi udavide kujonatani David said to Jonathan, uma ngabe unkulunkulu ekukhumbula jonatani when God remembers to Jonathan, ungangikhohlwa ndoda do not remember me. Do not kanti forget me. futhi nojonatani And Jonathan as wathi well kudavide said to David, uma unkulunkulu ekukhumbula when God davide remembers me, David, uze do not ungangikhohlwa forget me. wathi udavide angeke ngukhohlwa David said, I will. wayesethi udavide David then said, ukuze singakhohlwani that we don't forget each other. asenze isivumelwano Let's make an agreement. wathi mina ngizozisika la I will cut my palm. nojonatani wathi nami ngizoyisika And la Jonathan cut his palm. omunye wazisika One cut the hand, kwaphuma igazi esandleni and the hand was bleeding. nomunye The wazisika other cut their palm. kwaphuma igazi The palm was esandleni bleeding. base babambana ngezandla Then they shake uma hands. bebandana ngezandla They shake wathi hands. udavide ungangikhohlwa Said, ndoda do not forget wathi me. ujonatani ungangilibali nawe ndoda Don't forget lesikhathi yourself. babambene ngezandla When they held laphuma igazi kudavide David's blood came out. langena kujonatani Entered into Jonathan. laphuma igazi kujonatani langena kudavide Entered into David. kanti abazi ukuthi benza But they don't i-covenant know the verses from the God. blood covenant Isivumelwano segazi. benza a blood covenant Isivumelwano segazi. zahamba iy'nsuku Days went on. kwasho ukuthi ifavor kankulunkulu Then the favor of God iphezu kwadavide was upon David. unkulunkulu ufavile So udavide David, usawule useyinkosi Saul was still king. kodwa wenza izinto ezingalungile phambi Wrong kwankulunkulu things before God. wayesemrejekta unkulunkulu He rejected God. wayesethi sawule He said, Saul, kurejekthile you have rejected me. awuseyona umholi wabantu You are babo no longer the leader of my children. lithi ibhayibhili wasethi The usamuel Bible said, he said, Samuel, wathi ngifuna ukuthi wehle I need you to go down uye emzini kajese to the city of Jesse. emzini kajese Jesse's home. ngifumene I have found indodana a son ezoba inkosi yabantu who will be bami the king of my children. ngifuna ukuthi ungigobele Go yena and anoint him for me. waphuma udavide David went out. wayokwelusa Went to go hurt. udavide mayokwelusa When he went to go hurt, kanti umprofethi yena uyehla the prophet has wafika the umprofethi prophet arrived. wehlala mzini Came down to the city. kajese Jesse's sengiyathandaza home and prayed. wafika phethe uphondo Came holding the horn ephethe amafutha and oil. wangena emzini kajese Entered Jesse's home wabuza ubaba ujese and asked ukuthi Jesse. uze ngokuhle noma uze ngokubi na Jesse asked, are you coming with good or wathi bad? usamuel umprofethi Samuel the prophet said, ngize ngokuhle I come with good news. wayesethi kulungile He said, it's okay. awuthelelwa amanzi umuntu kankulunkulu
pour water for the man wathi of God. uprofeti cha Prophet khululeka said, no, relax. ngizokwenza He has umsebenzi to do work engithunywe that have uNkulunkulu been sent by God to do. wayesethi ngicela amadodana I akho need your sons. alethe wonke uwafolise Stand before me in the light. uwakelise phambi kwami Let them stand before me in aphuma the light. amadodana The sons kaJesu came out. kwaphuma amadoda insizwa Men ezezakhekile that zinomzimba were muscle built. That zinama-muscles had muscles. zithi ayifane nje noshabalala That did kanje not look like Apostle Shabala. zaphuma insizwa The men came out. zema phambi Stood komprofethi before the prophets. yaphuma The eyoqala first one came forth. wathi umprofethi The usamuel prophet Samuel said, akuyena lo it's not him. yaphuma The eyesibili second came forth. wayibuka The umprofethi prophet looked at him. wathi nalona kuyena Said, no, this is not him. waphuma owesithathu The third came kwathiwa forth. nalona kuyena Said it's not him as waphuma well. owesine The fourth came forth. kwathiwa nalowa kuyena It said, no, it's not him. waphuma The owesihlanu third came forth. kwathiwa nalona Said, no, kusuya it's not him. waphuma The oka-6 sixth one came forth. kwathiwa nalona kuyena Said, no, it's not him. wamangala ujesu Jesse was amazed. ukuthi kanti ufunani lo Said, what does this mprofethi prophet want? waphuma oka-7 Seven came forth. naye lo He was ka-7 also not him. wathi The umprofethi prophet akusuye said, it's not him. wathi ujese Jesse then said, wemuntu kankulunkulu kanti ufunani said, man of God, what are you looking for? wathi umprofethi usamele saphelele yini The amadodana prophet Samuel said, are your sons done? Are you done with wathi all ubaba your sons? ujese aphelele amadodana Said, my sons are complete. These are all of ngaphandle them. koyedwa nje Except one. futhi angiboni ukuthi lowo angaba yinkosi I don't even think you'd be king. lalelani bazalwane intozi kankulunkulu Listen to the things of God, brethren. ngalesikhathi ebuka lithi ibhayibhili umprofethi usamuel kwavela indodana kajese enama-muscles eyayinde ine-height Before Samuel stood a tall man with muscles. engqondweni yomprofethi wathi umprofethi lona ufanele ukuba yinkosi In kwa-israyeli the prophet's mind, he said, this should be the because king. ebona ama-muscles and height Because of muscles and the build. kodwa unkulunkulu wathi kusamuel nalona angimkhethanga But God said to Samuel, I didn't choose him. wamangala usamuel kanti Samuel was unkulunkulu amazed. ufuna bani Said, who does God need? wayesethi unkulunkulu kusamuel God said to lalela Samuel, samuel mina angikhethi ngokubuka kwenyama I do not choose according to kepha mina flesh, ngikhetha ngokubuka umphefumulo but I choose according to the spirit. wathi angasekho ini wathi ubaba ujese kukhona okunye okuncane nje kule kwaluseni kodwa Jesus said, there's a young one herding. angiboni ukuthi kungaba yinkosi I don't think you'd be king. wathi umprofethi usamuel phuthumani nimbize Prophet Samuel said, hurry, send for him. wagijima udavide wathi washeshisa uyabizwa kwafika nje okumfana nje sekufika nje A small boy came. nalona ombizayo wayesethi-ke sheshisa uyafuneka Say, hurry, they want you. wathi nakaqhamuka engena wangena lo bekade emlandile kwasala lo komfana kunamahloni He was left shy. kuthola amadodana kajese emile nobaba ngaphandle All the sons of Jesse and his father are lining up. wabona nomuntu okungamazi Could see one that he didn't recognize. kanti umprofethi kankulunkulu But it was the prophet of God. ithi ibhayibhile wathi nakangena esangweni The Bible says when he entered the gate, lakhuluma izulu the heavens spoke. likhuluma kusamuel Spoke to Samuel. wathi unkulunkulu What God said? I have found a man Ngimtholile. after my own heart Indoda owenhliziyo yami. ngimtholile Found owenhliziyo one yami of my hearts. kwangena lokho mfana The boy entered. wathi yebo baba The man said, wathi hayi nangu baba okufunayo say, here's the man looking for you. wayesethi umprofethi usamuel Prophet Samuel said, baba ujese Jesse, uyena lofuna unkulunkulu this is the one sought by God. wathatha amafutha He took the oil, wathatha uphondo took the horn, wathela amafutha and poured the oil uphondo lulengele ekhanda upon the head lukadavide of David, wathela amafutha and poured the oil, ewathela ngophondo pouring to the I horn. prophesy Yeah, prophet. this month of March Yes, Lord. a fresh anointing Yes, Lord. and oil shall be poured upon you Yes, Lord. and oil shall be poured upon you Oh, hallelujah. I prophesy Yes, Lord. favor of God upon your life Yes, Lord. I Oh, prophesy hallelujah. anointing upon your Yes, life Lord. izinto ebezingenzeka empilweni yakho Happening in your life. zizoqala manje What's about to zenzeke happen? lokho bekunzima Which that which was hard. kungenzeka empilweni What's yakho happening in your life? kuzoqala bese kuyenzeka izinto bezimile zizoqala zimuve awuthinta ababili abathathu uthi favor Favor.
Favor. Favor. Favor. I want to grace. I want to grace. I want to grace. Let the church stand on their feet. I'm about to pray. ngifuna ukurelease le grace I want to release this kaNkulunkulu. grace of God. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Ngifuna abantu beze ngaphambili. I want people, brethren, to come to the fore. Ngifuna ukuthathela umusa I kaNkulunkulu want to empilweni release the zakho. grace of God. Wena lenkinga obhekene nayo You have a problem you are facing. ayisadingi It does umthandazo. not need prayer. Sayidinga ifavor It needs kaNkulunkulu. musa Ngoba kaNkulunkulu. ifavor nayifika kumuntu When favor arrives, abantu bebaphambili kwakhe. those who were before you, Nakufika ifavor, when favor arrives, ifavor yamjampisa umuntu. favor makes you skip. Ifavor yamdlulisa umuntu. Makes you skip the line. Ngithi mina this month of March I say, you March, shall overtake those who are in front of you. You shall overtake situations. You shall overtake circumstances. Somebody say overtake. Overtake. Wozani ngaphambili sengiyathandaza. Please come to the fore, brethren. Labakhosaya. Yes, Lord Jesus. Yena mando bobo Mighty bosia Lord baba. Jesus. Halabakhosata Oh, papa papa. hallelujah. Ya baba basikele bebe. Yes, Lord. Hala mando sika papa. Jesus. Mama, you need a favor. Oh, hallelujah. Mom Ruth, you need a favor. Oh, hallelujah. You need grace from above. Yes, Lord. Favor upon you. Yes, Lord. Favor upon you. Mighty Who Jesus. shut up, papa, yalaba. Oh, hallelujah. Yalaba, baba, sikete, baby. Ina makushika yandara, baba. Yes, Lord. Sondelani gimbazalwa. Come closer, brethren. Yala, baba, bo. Ndombela shumela nami mfowethu. Yes, Lord. Ina baba kosaya. Mighty Jesus. Ina baba bosante. Mighty Jesus. Favor. Favor. Woka pa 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 pa. Ushata ta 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 ta. Ushata pa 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 pa. Woka pa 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 pa. Rapo kosia. Musan karamabosa. Karamababosa. Karamababosa. Asas, come on. Ripakushatapaya. Ukateketeya. Fire in the name of Jesus. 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 Fire. Ushatapa. Ukapapapo. Sondelani game. Ukatara baba. Ushatapa. Ukatototo. Sondazim. Ukapapa saya. Ukasotopaya. Repepepepepe. Ripapapa. Ushatapapa. Ukatatabababosa. Unabababosanda. Unabababakosota. Favor. Ushana mama kasike. Ushana bababosa. Ushana bababosa. Ukapaposa teya. Urapapa. Unababosa. Yantelebes. Ukapapa. Ukatatata. Ukapapa sota. Yantekekeke. Urabababosaya. Urabababosanda. Urabababosa. Yantelebebes. Ikabababosa. Ikandamababosa. Iababosante. Iabababosaya.
Iantekemos. Iantarabasai. Iantarababa. Rokoposha. Ripapapa. Ripapapapa. Bossa. Ikatababos. Ikapapabosa. Iantelebebes. Iantelebebes. Iantelebabasika. Ura papapabosa. Ura makushikeya. Ura babababosanda. Ura babababosake. Oh ya baba. Oh la baba. Yandelebes. Yandelebesa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shani zandla nishana uNkulunkulu. Kubelona lo besiyabonga. Siphakameni ngezinyawo zethu. Ushikaba. Shalana umoya ngcwele izandla. Clap hands for the Holy Spirit. Oh Jesus. Oshababa. Rando sika. Rikabasuta. Yes, Lord. Shikatari baba. Mshaleni izandla umoya ngcwele Clap kakhulu. hands for the Holy Spirit, brethren. Shana baba. Wazamba. Jigelanga. Shikabaro shaba. Oh, hallelujah. Vuselen lo sis. Uyakasi. Yes, Jesus. Uyakasi. Una. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Uyakasi. Muna. Yonke imimoya ehluphayo. Onke amadimoni asayiniwe ukuzovala into zakho ukuzokhathaza ukuzohlupha. Namhlanje ngegama lika Jesu waseNazaretha ngithi yonke lemimoya iyahamba. At the count of 7 iyaphuma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fire! Fire in the name of Jesus. Fire in Jesus' name. Baba ngiyamkhulula ngegama lika Jesu. Ngithi amadimoni imimoya inagunya inasabelo phezu kwempilo yakhe. Namhlanje ngiqaqa zonke izibopha aboshwa ngazo. In the mighty name of Jesus. Shayela uNkulunkulu ihlombe elikhulu Clap egameni lika hands for God, Jesu. brethren, in the name of Jesus. Iphakamise inhliziyo yami. Uwe msindisi. Ngekele. Ngoba ithemba lami. Yeah. Loose. Ngicela ibandla lonke sishayele uNkulunkulu ezinkulu izandla. May the brethren clap hands for God. God bless you. uNkulunkulu anibusise nabazalwane. Ukhona yini umuntu phakathi kwethu othi babingakaphumi lenkonzo ngidinga uJesu empilweni yami? Mhlawumbe khona la uvakashela usindisiwe. Mhlawumbe futhi kudala lokuza la ekhaya kodwa uJesu bungakamthathi. Cela phambi sesandla sakho mangabe ukhona. Ngifuna nje ukukhuleka nawe. Introduce kule nkosi yamakhosi. Introduce kumbusi wababusi. Ngibona isandla asikho. Lokhu kusho ukuthi endlini kaNkulunkulu sonke sisindisiwe. Ngicela ibandla lihlokome lenza umsindo ongcwele. Lishayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. God bless you. Siyabonga kakhulu kuba bonke ababukeli bethu abasibukele ngalesi sikhathi nabazothola le video later. Lalela mbukela lapha ekhaya. uNkulunkulu ukhona. You can doubt your doubt but never doubt the power of the Almighty God. Kunezinto ozizamile empilweni into zakho aziphumeleli. Kuhlangene uboshiwe mntana sekhaya.
abanye ngikhuluma nabo into yabo awushayiwanga kude, abanye ngikhuluma nabo bashawe khona la ekhaya. Ngiyakwazi mina lokho, kuyenzeka inkinga uyibuke kude kanti umuntu okushayayo la. uNkulunkulu kwangathi angakusiza akuvula amehlo ubone izitha zakho ukuze ukwazi ukuzixwaya. Omunye uthi mfundisi ngaze ngafisa ukufika la ushumayela khona kodwa baba ngikude. Lalela wena njengoba ukude, into ongayenza ukuthatha imbewu yakho, nanka ama banking details lapha ayahamba ku screen. Thatha imbewu yakho, thatha umnikelo wakho, uthandaze phezukwawo. Thatha ifoni yakho mangabe uzotransfera, thandaze phezulu kwefoni yakho uthi baba ngizotshala imbewu. Lamandla engiwabona asebenza phezulu kwabashabalala lapha eEagle Mountain, ngicela asebenze phezulu kwempilo yami. Bese uyatransfera ngakusasa, bese uyavuka uyodeposita kule account oyithathile. Bese uyawufaka umnikelo wakho, bese uyabhala ireference yakho, ihamba ne cell phone number yakho. Uzobona isimanga sikaNkulunkulu, uyobona iminyango ivuleka. Kuyolunga izinto esezikuthatha iminyaka zingalungi, kanti kunemimoya nabathakathi abakuvalile. uNkulunkulu omusa akubusise. Sengiyathandaza baba naba ababukele ngalesikhathi lo mkhuleko owabo, baboshiwe Nkosi, bavaliwe. uNkulunkulu onamandla ngiyathandaza ukuba qashula izibopho phezulu kwempilo zabo. Ifavor umusa wakho awehlele uNkulunkulu phezulu kwempilo zabo. Ngelihle igama leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Ngicela sishale uNkulunkulu elikhulu ihlo. Thank you. Bonke abasibukele emakhaya, siyabonga kakhulu for your support, your prayers. uNkulunkulu omusa anibusise. I am your apostle MJ Shabalala. I salute you. God bless you.